Laba amaphara kuba khona benza zonke lezo zinto lezo, ngoba umuntu engazi ukuthi yini angayenza. So mina ngicabanga ukuthi fanele ukuthi nginikeze iy'ngane zisancane iskill engaziyo ukuthi noma ikanjani, ngisho kuthiwa umhlaba usumi kanjani, bazokwazi ukuthi bayimele bayiphilise. Leso skill leso kwaba-ke i-farming. Njengoba ndichazile uprincipal, siyafisa ukuthi senze into yokulima, kodwa kwamanje sisenza into yokuthi sifundise iy'ngane iy'nkukhu ukuthi inakekelwa kanjani, sibafundisa ukuthi iy'nkukhu ikhiqiza kanjani amaqanda. La maqanda lawo esiwathenga ko-Spar, siwathenga ko-Shoprite, lawo maqanda, hayi le nkukhu zalamthuthu lezi esifike siyinqume lapha uma senza imicimbi. Ngiyabona iyangibukela umama uthi lamthuthu, cha. Le nkukhu lezi zamaqanda. Khona nabo bezokwazi ukuthi babe osomabhizinisi abancane ngelinye ilanga. So iyona into ade siyenza namhlanje la iDuke emini, or rather for the past 3 months, le program le you 3 months. And nje bese beyiqedile le program bazothola itifiketi mebefunda iprogram yaka Department of Agriculture. So akuyona iprogram esivame sayicabangela yona sathundisa ingane noma yini, cha, into ngampela enesigxivizo sakahulumeni ukuthi iyona. Okuchaza ukuthi nangelinye ilanga bayakwazi ukuthi baveze ukuthi thina saye safunda lento lena, bakwazi ukuthi baqhubekele phambili empilweni. So ilokho ke size ngakho, ngiyathemba ukuthi sazokwazi ukusenda kwezinye izikole 2021, 2022 njengoba le ku 2020. Kodwa into esizoyidinga ukuthi sisekwe umphakathi, sidinga ukuthi sisekwe ama-department, sidinga ukuthi sisekwe nabazali ngokuthi iy'ngane zize. Ngifuna ukubonga nalokho, ngiyazi akafika iphathi yokubonga ukuthi labazali laba bakwazile ukuthi iy'ngane zihlezi ziza nge-weekend. Ngiyazi ukuthi inzima kanjani leyo nto leyo, ukuthi uvuke ekuseni ukuthi uhambise ingane Monday to Friday, uphinde uvuke ekuseni Saturday to Sunday ngenxa yalento ye-farming. Ngiyabonga nje i-dedication yalabo bazali labo. But ithina-ke kusasa NPO, kuningi sisazokwenza, sisazoqhubeka ney'ngane zami, sikhule, sifufuse, sibone ukuthi simisa kanjani. Ngiyabonga.